Ya, ngisaqhubeka nokubheda. Yabona manje? Hayi manje ziyakhala manje. Kwasho ubaba uMchunu ungezwe umacingwane wathi hayi azikhale ziyakhala manje. Dadewethu, Ntombazane, mntanami, Nkosazane. Awu madoda, kodwa ngoba nibahle kangaka niyimbali kangaka yini nixakwe yini? Uyazi isicathulo? Mangabe usithengile sisihle usithanda sisisha. Uyasigqoka usigqoka lokho uyagula siqine sikushisa sesikubamba uze ukuthi siyakubamba. Lesicathulo leso uphisana ngaso noma wenzani uyasilahla. Ngoba waqhubeka wasigqoka sizokulimaza. Ngithi sesiyakushisa sesiyaqina manje. Manje wena lo othandiweyo wakho uma ngabe umbona ukuthi useyakuchithela noma uyakufebela noma esekutshela straight ukuthi mina angisakufuni uthando lwami for wena seliphelile uxakwa yini? Awumiyeki ngana ahambe. Wayefuna ukumbulala. Why wena kumele uzibulale ngoba nangu usibani uthi akasakufuni? Isicathulo sesiyakubamba sesiyaqina manje. Mawuqhubeka usigqokile sizokushisa ngempela. Uzohlukumeza lo muntu ngoba ukutshela ukuthi akasakuthandi wena uthini? Hayi ngizokuthanda ngolwami sosebenza ngolwami uthando. Kodwa yena uthi akasakuthandi wena uthi nizosebenza ngolwakho. Nawe mfowethu intombi mayithi ayisakuthandi kusho ukuthi isicathulo sesiyaqina. Sizokushisa lesicathulo angeke uphile kamnandi. Mawuthi wena nizothandana ngolwakho uthando uzokufebela hure ngoba ukutshelile ukuthi akasakuthandi. Uzohamba nalomuntu lo asemthanda. Yekela khule nokhula kuyeke kuhambe bokucutha phambili mangabe kocutheka uqhubeke nempilo. Yekelani ukuthatha impilo zenu ngenxa yabantu eningazalwa nabo. Akukusizi ngalutho lokho ngoba mawufika la uyakhona ufika uregret uzisole ufuna ukubuyela emuva ubuye uze la emhlabeni isikhathi sokubuya singasekho. Akekho noyedwa umuntu owathi eseyibulele wabuye wathi njengoba ngiyibulele zonke inkinga zami izixazululekile. Akekho noyedwa. Manje yini seniyigwadu ngaleyo ndlela leyo? Seniyishimane ngaleyo ndlela leyo? Mantombazane, seniyimgode enganukwanje ngaleyo ndlela leyo? Hayi man, umuntu mayethi akasakufuni wathi ngiyabonga mfowethu impilo iyaqhubeka. Mfowethu, intombi mayethi ayisakufuni wathi ngiyabonga. Ngiyabonga dadewethu impilo iyaqhubeka uzomthola omunye man. Abafazi emhlabeni 5 billion, amadoda emhlabeni 3 billion manje ukhalelana. Hayi bafowethu ake niphatheni kahle man. Hayi man ake kube insizwa man. Yazi ukuthi mawuqhamuka ushele yazi thina siyashelwa man. Yazi siyashelwa kanti thina kukuphi la sihamba khona awubheke ukuthi ngimubi kanjani. Ayithi kusho nina nithi ngimubi nginamazinya ngathi aka enigma kodwa ngishelwa kunjalo. Nithi ngiyabuza amantombazana yini lento eniyibonayo kuba Mbatha? Bathi sibona le nalabo nabo nabanye abayibonile. Kuzo lezisini lezi kuwo wona lamazinyo la aqaqene la kubo lobuso lobo bakwaMbatha lobo bubi ngishelwa kunjalo yimini esengibeka amantombazana amangafu moja manje ukuthi hayi sisawuthi ngisawucabanga ukuthi lento yakho le ngiyayizwa noma ngiyizwa. Hayi man bafutha ke niphathe kahle ngiyabonga.